thina besimbiza ngolanga leka siqiniseke yamanje ukuthi TikTok le mina ubengibiza ngosomdisha samfonela la ngisohlangana ekhaya ngithi wathi yasohlangana ekhaya kaMthembu sathi okay nini wathi 25 safika sa driver safika lapha kaWendi phezulu masifika samemeza elanga usufikile kwangaphuma umuntu sesehla sayigcekeni saye sabuya sengiyamfonela sesibuyele emuva wendoda sifikile ekhaya ekhathi nawo ukhona wathi somdisha mfowethu lalela ngeyi31 asihlangane ekhaya futhi ngizobe ngehlile ade nganicini sabambeka sangabe sakwazi ukwehla asambonanga kuzobe namhlanje akukho okuningi engingakusho nami ngithi ubafo ngoba indlela yini simfikele eqala asaze sicabanga ukuthi soma kanje iminyaka yethi ngafi ngisho ko40 sikhuluma ngomunye oselele kanje simbhekile singadakiwe singaphuzeli utho sisobha nje sibuza ubuhlungu kuphelele akukho kodwa sokusho intando kaMdala ayiphikiswa umndeni wakaMthembu umndeni wakaZulu wonke nabafowethu osimo kungoyise sinabo nabo bonke abantu abafekile siyabonga kakhulu bona onhlobo obuholi amazwi abaqondani kahle inhliziyo zibhlungu siyabonga nethuba esinikiwe besingazi khona bazosikhumbula ngoba siphilena kakhulu esikoleni waze wahamba sasithi isikhathi singabonana siyabonga sendleleni awusisendleleni sisendleleni awusisendleleni awusisendleleni sisendleleni angikhululeki bazalwane ngizocela ukusho lokhu angikhululeki angazi kwenzeke kanjani owunina omncane kalanga elihle angimboni kuze kube manje kanti singakhuluma sonke izwi likanina emntwaneni liwujuqu uma ngeyena unina omzalo wanquma esiswini kodwa unina omncane ngiyazi ukuthi ubezomlalela angazi ngoba ukhona la ohlelweni lami engiliqhubayo kodwa kade ngimmemeza namanje akaveli nginaleso sikhala ngibona uNdaba Ezitha ephakamisa isandla mntwana siyabonga kakhulu mntwana ngicela ozazi ukuthi unina kalanga obethi nje kuye ma owudade wabo kanina kalanga wanquma kuyena esiswini mayikhona la endlini ngaphandle mayengekho ngizoqhubeka kodwa mayekhona okhona owunina kalanga ngizomcela ukuthi ezela ngaphambili ngizocela okuyisikhashana nje esincane before angene kodwa mayikhona ke beze nasi isihlalo uzofika bekhona ngizocela ukuthi kunamazwi afisa ukudedelwa la emva kwami ngiyafisa Siduma mfowethu ngoba sengiyavala angazi ukuthi yini eniphuthumisayo kodwa ngizolidedela lelo thuba uqala uma okay ngiyacela ma unyukele la ngaphezulu ngibingelela kancane kaMelonyasi kunzima kubuhlungu kubukhulu asazi ukuthi makusuka la kuya ngaphi ulanga bekuyingane ebengumntwana be-right ubebazi onina abesithanda ethanda wonke umndeni wakomalume wakhe sithukile mangabe sizwa
lenkulumo besizwa kuthulanga ngasekho kade sisekhaya laphana likabhuti omdala silayitha amakhandlela wasuka lapho uMakalanga semthamo wabhekeza sikwawula lithi ikhandlela futhi sithi asazomangisa ukuthi kwenze njani siyacela uNkulunkulu kaShembe asisize ngoba asazi ukuthi kukephi ngiyamcela noMakalanga ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngiyacela amqinise ambophe ngebhande lamoya omngcwele ngoba ngiyabona ukuthi isikhathini esidlule kuye ngathi kuba ngcono kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi uyahluleka ngiyazi ukuthi kungumama oseyithathile indawo kaShembe ngiyacela uNkulunkulu kaShembe amkhumbule njalo ngiyabonga Siyabonga kakhulu ma sibonga isibusiso asehlisa phezulu kamfowethu ilento ebengiyidinga ngoba ngisho umntwana ephuma ekhaya noma ngabe uya kuliphi idolobha kodwa isibusiso sokugcina sikanina ungashiselwa ubaba impepho aqede emsamo kodwa esikama wakhe isibusiso isona esihlala sisikhumbuzo futhi ngoba ngisho ocingweni umuntu okufonela kakhulu uma ungekho ekhaya uma wakho indoda yazi ukuthi indoda ephuma iliyophiliswa izinqumo zawo phambili bakutshena kanjalo bethi abafuni uyobathola phambili hamba uyobona mhla ubuye unenhlanhla ke futhi uma ukuthi uzalwa indoda engathinti mithinta mawehla nje kubuza ukuthi uphetheni ukuthi ubunjani la ubukhona ayibuzi lonto yazi ukuthi indoda ayiphila ngeenqumo zawo phambili uphetheni nje obubuya nje ngicela ukudedela uhlelo lwama Red Nation okuyiwona umfowethu ulangelihle obaziwa ngelika siqiniseko kiwona ngoba elika siqiniseko lapha kuma Red Nation ngicela ukuthi ke ngidedele umfowethu uyeza uzongibela la ngaphambili uke wagibela wayichaza kunini washo izibongo zakhe ebeningazazi nami ngiqala namhlanje umndeni ke kasiqiniseko ke uyilunga lawo umfowethu ozogibela ngiyacela ukuthi ukhuphuke taka baba Sambeni soka asambeni soka ungubani suka awu madoda awuyibamba DJ longo lo phambi kweni bafowethu uphunywa wabemphethe abafana basamasetseni bethi mamgenqa ngocela mbabehlule wana kho sejona ingane zakhona emva kocingo la esihlangene khona sihlangene ngosiqiniseko umfowethu wamvelasa insizwa besiphusha nayo ku TikTok usuku nosuku esitshela ngezinto ezinhle ubuke umuze ethi uyabona simanga lento ayizamayo ngeke isebenze yeke ngeke isebenze ngoba lo mculo oduza nawo umculo ozonyanyisa abantu uyeke indoda ebikutshela nje le mawuzokhipha ngumculo ukuthi cha lokho wenzayo kuyeke ilento abamzondelayo nayo umfowethu leyo ukuthi ubeshe nje ukuthi hayi yeka ukwazi ubeshe nje ukuthi hayi ucula ushidi ubenganqeni lo umfowethu esihlangene ngala usiqiniseko lona ke bengingayichaza nje uphunyuka lo esihlangene ngaye la usidikadika senkabe enkulu abasidle besishiyalana kwela kubo amaphumulo udikazi intombi zaphesheya kothukela zimfuna uthi umfoko kamvelase ufakazi walokho yibonyoko bafana uthatha bhanyazile media poste ko TikTok poste ko Facebook udalika iqhawe sechele chele lilele libthebelele kangaka siyasha itifu siyasha ama vibe siyaphema siyaphuquza yamnandi intuthi yasejeni walker asambeni madoda size emngcwabeni kasiqiniseko bengiloku ngishilo nje na ko TikTok ngivulo live now and then lo bafowethu esihlangene ngaye la besimthanda mina ikakhulukazi ke bengimhlonipha ngokuthi umalume ngizalwa kaMthembu okuningi enginakho bafowethu engivezela inye iside
ngibhlungu kakhulu ngokuhamba kaSiqiniseke emhlabeni ngoba kunegebe elivulekile kumina. Ngihanjela umzali wami la. Ubeka umzali wami uSiqiniseke bengithi mangimcela imalume yazi ifona mayikhokheliwe. Ethi amshana uhlezi ushinzwe ezokubala. Eyikhokhele malume. Yazi la endlini ngiphelelwe isishebo efaka imali. Yabona nje mina ngesingami ngilimele kakhulu ukuhamba kwamalume kodwa ke kulungile babhemi. Kulungile babhemi DJ ngisacela ungidlalela ingoma yesibili lapho bese ama Red Nation 8 onke ama Red Nation 8 ephakame emengenyawo nje ama Red Nation angesabi. Awulala mvela semnisi mnisi oyivula ngishila ngalibalele nyanda emkhonto yakomabaso siyohlezi sikukhumbula konke osenzele khona ko TikTok unhlabana beyiphika abaquli bakaMaskandi bethi ngeke alibusa umvelase kanti la ezokulibusa mthandeni nawe uyalazi iqiniso iParis no 20 million nje ko YouTube yiyo le ndoda esihlangene lapha nawe manqola ubuyizonda lempisi ngoba ubwazi ukuthi iyakutshela mawenze kabi ithi lezo nsimbi lezo ziphezulu ziyeke umaphoyisa aseHebron nesono ngokubopha umvelase engenacala umadoda ngishayelani ngoba nginacala mina nale ndoda ufone yami ngiyayifuna yathethwa amaphoyisa aseHebron umazisi wami ngiyawudinga yathethwa indoda engumculi khohlisa abalandeli bakho uthi uyiqhawe kubona unenhliziyo embi sidina nthini bakusho wona lezi zohlanganela ngayo namhlanje awu madoda awu wenze njani usidiya senkabe enkulu abasidle basiyelana kwele kuba amaphumulo untombi zangaphesheya kothukela ziyamfuna ukumnika lento uthi bomba usikatilile simnandi ubasibuza nakusikhinkini uyasazi usijumbajumbane hamba nazo amashoti matindana bumeseleni wamncane mvelase bayakwazi nawo wonke amazwe phesheya kwelonhle zikhona iy'nsizwa ey'kwaziyo hlangana ngensizwa la hayi umansizwana nje akuyona umansizwana lolelela insizwa le kubuhlungu kunjalo bafowethu sithi umsebenzi akade siwenza nalensizwe lele la ngeke uphele uyoqhubeka kube khona nabo abaculi bakaMaskandi labo bathi abamazi bayazi ukuthi bebehla ngaye baney'moto baney'mali ko-YouTube yiyo le ndoda elelela le ndoda bonke abaculi bakaMaskandi bazoyikhumbula ngoba ilelela ayilele ngokuthi bazoyikhumbula ngoba ubethi umculi mayekhiphile esho ukuthi Siqiniseke mfowethu la sengiza ne-album ethi Siqiniseke uqala ungisendela ilink ngiyoyilalela mina lezo ngoma bese ngikutshela njani ethi ziyabheda ungayikhiphi khiphela abantu umsangano sithi lala mfowethu Mvelase ngizocela uma isondele sadala ufa kuhlala ayeye ama Red Nation ayeye ama Red Nation ayeye mphakathi wamaphumula ayeye mphakathi wamaphumula ayeye abafundi baseThekwini ayeye hawu awubathi mhlaba kawunono wokuthatha iy'nsizwa yoshiya zona iy'tabane lezi ey'gcwele emculweni DJ cela udlale umzila fast umzila ake siwugade bafowethu siwugade singesabi owethu umzila sawufundiswa yiyo lensizwa lungile baphem ahawu mele behle Don't see
Ndipezendona abafana bami sikadonsela webafana ngami omnyo bafowethu siyabonga besocela ukudedela ubaba uQwabe ubaba uPapaji sicela sondele ngaphambili angazi nami ngibona la ohlelweni siyacela wethu suka awubapho mama belilizele kodwa usuka madoda awu suka madoda awusuka hawu sizinzizwa thina ubani obengaphuma ukuba likhotha yeah sizinzizwa thina siphi insizwa kodwa la kamaphumulo bafowethu akani ixoveni wathi ixoveni bafowethu kulungile akulungile manje abathuze nenye ayuze nenye sithi eya hey sizinsizwa thi hathubano bengavuma ukuba likho sithi eya sizinzi hahubano bengavuma ukuba sithi eya sis akhona namakhotha angqoko la kanishoni bafowethu sithi eya sizinsizwa thi hey ubano bengavu uyayivubela hawusinge
Awusinge. Oh balempi namhlanje hayi ngabafani ifuna abantu abadala. Oh balempi namhlanje abafani ifuna abantu. What is it? Yeah, balepia namhlanje na abafani ifuna abantu abadala. Oh balepia namhlanje abafani ifuna abantu abadala. Angithathele ithuba ngibingelele. Lungile baphem. Bathi uPapa G uze nenye. Angithathele ithuba sibingelele kakhulu umndeni wakaZulu nowakamvelase. Siyathobeka kakhulu ukuba phakathi kwenu. Ngixolise nokufika late. Ngiyakhumbula babonana ufonile izolo kuthiwa kuzophatha uhlelo ngafika manje. Ama potholes maningi akithi so ngiyaxolisa. Kodwa kuthiwa ngikhulumeleke abahleli bemcimbi. Sikhulume ngosiqiniseko. Hayi bafethu ubhlungu. Kubhlungu kakhulu ngoba uyabona ukuthi la endimeni kaMaskandi ma umuntu othanda ukukhuluma iqiniso ufela khona lokho. Usiqiniseko nami wake wangikhandla. Usiqiniseko umuntu obungamnaki ubekhandla nombani. Angazi last year wangikhandla kangaki. Ngilitshele ngilisabisa ithi yabona njalo wena angiyona ingane njalo mina ethi hayi mkhaya ngisazokushaya nje. Ngiyokushaya wenza into right. So ke awukwazi ukubambela usiqiniseko kuyiqhubo ngomuntu onjalo. Ngiyakhumbula ukuthi usiqiniseko ubengamfuni kakhulu umuntu ocindezelwayo. Ngiqale ibhodo lami lokwakha amatshitshi festival i-event. Usiqiniseko wathiwa ngimkhokhelile ngoba ephusha le event kodwa isizathu sokuthi usiqiniseke ephusha event ngoba bebona ukuthi iyacindezelwa. So usiqiniseke entoni ibicindezelwa bengayifuni kakhulu kube bengasohlangothini la khona. Ingakho kuze kwathi usiqiniseko simkhokhela imali ukuze ephusha imicimbi yethu. Ngiyakhumbula ukuthi ayikho ngisho into eyodwa engeke ngayinikeza usiqiniseko ephusha umcimbi ube uphusha ngayo yonke indlela ezethathe ngisho ama status kuma status ame waposte ku TikTok wakhe ukuze uzokwazi ukuthi umcimbi uhambe. Futhi ngiyakhumbula ukuthi ngosuku lomcimbi wazi wafona wathi mkhaya ngiyathemba ukuthi idlozi lakho noNkulunkulu umcimbi wakho uzohamba kahle. Ngathi nesiqiniseko njengamanje u11 o'clock kodwa egate ngokwamatheke sebekhona abantu abawu 6000 okusho ukuthi khulileka mfowethu zokusendela manje isithombe. Ngamsendela ivideo athi hayi mkhaya uze nenye. So ke asithathe ithuba futhi sibonge kakhulu ubaba uNala amathole mabhinqa. Ngiyakusho lokho ngicela simshaleni ihlombe ubaba uNala. Ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe bazogibela bazongakusho lokho ubaba uNala la endemeni kaMaskandi asimlontsheni bafowethu amathole funeral kuvele kube amasingcwabisana wethu mabhinqa ngoba into ayenza ubaba uNala uyenzisisa. Akujwayelekile kuba nosomabhizinisi ongalona usomathuba. Ubaba uNala kawona usomathuba kodwa mayenza into uyayenzisisa. Yazi into kaMvelase sithi baba uNala nawe la ukhona uNkulunkulu azakugcine sikufisela konke kuhle nebhizinisi lakho liqhubeke. Ngicela wonke umuntu ke ukuthi akahambile akajoyinile bafowethu mabhinqa nawo masingcwabisane okumele ngoba sesubonile kakhulu endimeni kaMaskandi kubantu bakaMaskandi ungcwaba kade esenquthu kunqwatshwa kakhuzwayo bekuyiwona amathole. So amathole ane influence kakhulu nakhona futhi kuma event ethu baba uNala uyavela noma engafuni ukuvela ngobuzo kodwa kuningi avela ngakho. So ke ngiyafisa once again bafowethu simbonge baba uNala nala akhona simshaya ihlombe futhi again. Amazwi ami ke okugcina athi khona incwadi elapha kuMshumayeli chapter number 10 ethi uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Sengihlala phansi amazwi ami okugcina lawo.
uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Let me repeat again ngoba sengiyohlala phansi. Umshumela chapter number 10 verse number 11. I think it's verse 11 or 10:11. Uma inyoka iluma luma uqaphela ukuthi wena ulunjiwe yini ngoba nawo bohlangana abafana nawo. Thank you so much. Ayeye mphakathi wakamaphumulo ayeye lokho ngishilo nje ngithi isidikadika lesesihlangene ngaso la inkabe enkulu angazi bangathi uthi bamdubulaphi wasinda shuthi kade wasedutshulwe ngasho ekhaya ubefihla njengamanje sodedela ubhuti uphazamisa kwama Red Nation ezingaphambili ezokhuluma awudipezenduna abafana bami sikatumzila sikatumzila webafana bami onyo sikatumzila singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye singayapi thina singayapi uma sisuka kuye ngoba lamazwi okuphila akakuye. Ngiyanibingelela ngibingelele abefundisi abekhona, ngibingelele ubukhosi, ngibingelele umndeni wakwaZulu, ngibingelele umndeni wakwaMthembu, abangani, umndeni wakwa-TikTok, ama Red Nation, bonke abaphathi abakhona ngokwehlukana kwabo ngiyanibingelela egameni likaJesu. Kunento ke ethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. So ngizocela nje sihubeni ofuna ukusuma ame ngeenyawo sivayele isimfowethu. Singayapi thina oba uma sisuka kuye oba amazwi okuphila akuye singayapi thina singaya uma sisuka kuye oba amazwi okuphila akuye. Ngiyabonga mphathi wohlelo, ngiyakubingelela, ngibingelele usiqiniseko ngokukhethelekile. Igama lami ke nguphazamisa ngokwaNtuli, ngidabuka lapha kwaMhlabi yalingana. Ukuthola kwami noma ukuxhumana kwami nomfowethu usiqiniseko kwaba ukwazana kwi-social media, saze sathola ithuba lokuthi ngangisegoli nabanye abafowethu saxhumana, sabonana, wafika la engangikade ngifihle khona ikhanda, saxhumana nje kwabamnandi ngoba umfowethu khumbula efikile eThekwini wangitshela ukuthi usehostela kwaMashu, ngadriver ngaya khona, safike sahlala sadla inyama kwamnandi, saphilelana nomvelasi. Ukumazi kwami ke usiqiniseko ngimazi njengendoda ebikade ilwela iqiniso futhi ilwela ama-artist ukuthi angachashazwa
through imhlela kwemicimbi no online. Uma nje ngingakubeka ngisho ngithi shuthi usiqiniseko ufele ukuthi ubekade eqwashisa amaciko omculo kaMaskandi ukuthi awaye kanjani phambili. So ukusho lokho mhlawumbe khona okungafikanga kahle kubona ngeke kade sisho sithi mhlawumbe usiqiniseko ubulawe abanye babaculi baMaskandi noma abanye benzondo. Lo muntu ombulele nginesiqiniseko ukuthi uyalazi iqiniso, and into engijabulisa kakhulu ukuthi usiqiniseko ngesikhathi ngibuka ivideo la umenzi wobubi ofike khona umdubula umbonile. So into engizoyicela kuNkulunkulu nakusiqiniseko ukuthi abasikhombise nje umbulali wakhe ukuthi ubani. Mabe ngasenzela lelo qiniso nje kuphela inhliziyo zethu ngicabanga ukuthi nomndeni uyothobeka. Mhlambe ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi yini le ngaka ebekade ingasakhulumeki abebengayilungisa mayilunga, ngoba mina usiqiniseka ngisho nje kumazi kwami ngimazi njengendoda ebikade ikhuluma iqiniso eliyaphambili ukuthi lifika kanjani kuwena, ngoba vele empilweni iqiniso likaze labamnandi. Ngisho ingane yakhe encane maye ngakutshela manje ukuthi baba noma ma lokho okwenzile kuyabheda akudingeki uzokwata, kodwa umqondo mawusebenza mele ujikele ngale uthi ingane yami ibiqinisile. Kodwa ke sibonga uNkulunkulu ukuthi ithambo lasiqiniseko namhlanje sizolifihla. Siyama Red Nation, angifuni ukuqamba manga siphatheke kabi kakhulu futhi sesizizwa singaphephile, ngoba enye into iphinde ithi kungenzeka ukuthi ukulandela kwethu umthandeni kulicala noma abafisi ukubona omunye umuntu ethandwa kangaka. Kodwa kuNkulunkulu ke uhleza namacebo yakhe nedlozi lomuntu liyaphila. Sizoqhubeka simele lento ngoba into mayisegazini uyithandi kuwena wenza sure ukuthi ugcine uyifele njengoba usiqiniseke ifele. Usiqiniseko ke uke wakuveza kwenye video wathi angiyena mina umlandeli kaMthandeni kodwa ngithanda into ayenzayo ngoba iyisa umculo wakithi phambili. So kungenzeka ukuthi abenzi bokubi bayitshela ukuthi usiqiniseko mhlawumbe khona kade kuthola njengoba deshe nje ubaba jiwe ukuthi usiqiniseko ma ukuthi uyakubona ukuthi uyacindezela wena ama nawe enze show ukuthi into yakho iyaphila. So sama Red Nation siphatheka kabuhlungu kakhulu kusekude ukuthi siphole, kodwa ke sizokhuleka sicele nasenkosini ukuthi isipha amandla sikwazi ukuqhubeka. Ngiyabonga kakhulu. DJ ngicela ungidlalela le ngoma ethi emanxiweni ebeyithanda umalumele yangoma emanxiweni yama NND bese ebelungu uMaduyaza iprepare uzoze phambili zokhuluma uthi ukuyiqhubha DJ kancane. Abanye bayo yakho isebenzela uqeda izinto zoda ayifuni ukuphela ayangihleka kwelakithi nakunje naku bafethu ningayisho leyo nto awusuka bambe DJ nawamazi ngawasho usiqiniseko langelihle imvelasi ngiqala ukwazi ngo-2022 kumina bese ubhuti kumina abaningi eTikTok bayazi ngihlezi ngihleli naye akukho engathi ngizokukhuluma isiqiniseko ngaphandle kokuthi ulale kahle eqondene ulale kahle langelihle ulale kahle imvelasi. Ngizomkhumbula lo muntu ozothi Maduyaza yenza njalo phela mamthongo ngithi ayangiyeke wena msukubhedela ethi ngiyacela yenza Maduyaza ngithi hayi ngizokwenzela kahle phela.
ngicela uNkulunkulu nonyazi lezulu lapho likhona lungenza ngamukele ukuthi umvela sakasekho. Ngiyabonga. Mina nje ngingakusho bafowethu ukuthi laba abasishayayo abasishaye kodwa ngeke besiqede. Kuyophila zona inhlamvu. Laba abasishayayo abasishaye. Nami ngitholile ikholi thanga kwathiwa yabona igoso lakho lihambile uzolilandela. Ngathi mina webhuti angizalwanga ke nonyoko. Ngokamnyandu mina. Zalwanga nje nonyoko. Uyokubona lokho kwabonwa yikati ukuze ligibele emthini. Laba abasishayayo besishaye beqinise siphele. Ngizotetela udadewethu Maqwabe uzobe yamsana nesikhove simhlophe basibeka amabala kwelanga kube egoli. Unsizwa bayigxeka usuku nosuku ku TikTok ithiwa yondliwa ngumfazi ngondle mfazi vele wangikhetha ungithanda. Sikhove simhlophe sifela ukuthi silandele umthandeni. Umthandeni unebhadi ngoba wena kumele ube nezinto ezinhle. Kumele kube umuntu ayedwa nezinto ezinhle. Ngitetela uMaqwabe wethu ezohamba noSikhova esimhlophe uyena ke loya uSikhova. Cela nize ngapha. Ngiyabonga. Kodwa sishayeni nisiqede ke. Cela udlale ingoma umzila. Umzila lapho DJ uselele. DJ uselele Sikhova. Umzila DJ usiyaphuthuma. Kulethu. Ngabe sishilo nje lensizwe uthi yabona ke phunyuka lento isho yapho uyabheda. Sanibonani. Nokhulumayo Sikhove semhlophe singalapho indoda yondliwa umfazi. Angazi ke makukhona insizwe esikhona ezokufuna umuthi lo ukuthi zondliwa umfazi mayiqondane nami ngoba nginawo umuthi uthi ngondliwa umfazi. Ngiyabingelela kakhulu uMaqwabe wenu lo okhulumayo obeno siqiniseko uyena lo bembalela ama 13 million njengoba nje sengithukwa imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million lapha ya ku YouTube. Kubhlungu inhlamba engiyitholayo thiwa ngiyazi imina mhlambe bengimpazamisile kuze kufika abantu abamshayile. Ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi ngime ngomngane wami ngingasungana noma ku TikTok lo. Bekumngane wami ebengifonelana naye. Umngane wami ebengibonana futhi naye. Kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohlwa uma wakhe. Kuyo yonke into ebekade ekhuluma uma wakhe bengasali. Thema ngifike ekseni ngifike ngamtshela uma wakhe. Ngifuna ukusho ukugcwale abantu bekuthathe behambe nabo beye emakhaya. Lokho esikuphila ku social media akuthina labana. Usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok. Ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni ye19 ebibhadalelwa umvelasi kuzoshaya i19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy ebikhokhelwa umvelasi ebemanela kushuthi ukusala engenalutho kodwa makudlo sedeleni kwakhe. Lengoma ethi emanxiweni ngicela ungiphindele yona DJ ebeyithanda ke kukhona nenye kaMnyovu ebethi mfana wami uzobona mase ngiphumelele ethi izinto ziyajika. Leyo ngoma ithi angazi ithi benitshela ukuthi ngiyofa ngihlupheka
kodwa ingoma ebezoyicula mase kwenzeke lokho ebesibhizi ngakho akusenzekanga. Kunekhadi lasemakhams ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma bese kuphela u5 years ngathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela nifika uthatha iskipha nesikhindi. Wafike wasithatha waqala phansi izinto kuningi engamkhuluma ngoVamvela kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu izintatheli lezi ezifika zirecord ho life bethu kuleli iviki sibhizi ngendishi ayikaze zize zisirecord ihambe ziyopost ukuthi abhizi ama Red Nation noma babhizi obani bani ba contribute kusiqiniseko ukuthi behambise ekhaya. Ayikho engike ngayibona kodwa izolo sithema sifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba. Namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa makumele ngifela umthandeni ngizomfela. Ngiloko ngamlandela ngo2013 ngahlangana nosiqiniseko ngo2022 angikaze ngize ngimngabaza ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjikjela washona umjikjela sebekhipha ondaba zekwayo nomthandeni noAlimgube ngangena ngathi nangu umfana ngamlandela ngafika ku TikTok ngayithanda icontent kaSiqiniseko ngahlala kwahlaleka ngumoderator namanje yimina ebengibablocker ngibamute ngibhlungu enhlizweni yami. Hamba kahle Mvelase, hamba kahle mfowethu engazathi ungalali nje ababulali bakho fika noma ngephupho koyedwa usho ukuthi ubani. Siyabonga. Mara nawe ngathi ufuna ukukhuluma kakhulu. Makanginike ithuba nami. Ngiyazi lo mfo kaMvelase behlezi engingenelela kakhulu. Abaningi mhlambe bayangazi abanye abangazi. Ubaba ngusipho Mhlongo umdidiyeli wamabutho wakaZulu wonke. Ebehlezi khuluma nami athi ntwana hayi mina ngiphuma eGoli nkosiyami. Ngicela ukuthi mawungangizwa angazi ukuthi ngizoyenza njani kodwa ngizofaka ubomara. Ukuthi nazi ukuthi akhona sikhuluma ngabomara. Please. Emfo kaMvelase ngibhlungu angazi ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi ngizothini kuwe. Mengingazi ukuthi lokufika lelisuku ukuthi ngikhulume ngawe ukuthi sohambile emhlabeni. Mina mawumfana nje ebeyazi music we hip hop no ikwaito piano kodwa uMvelase uyawangihlalisa phansi wathi ngoba uMaskandi uthanda isikhova. Abantu abaningi banokuyibuza ukuthi wena wawudwebe nginesikhova phela la. Niyafisa usibona ngigumule. Niyafuna ukuthi ngigumule. Amadoda ayala bathi ngizobona ubusexy bami. Bayala. Cha mfo kaMvelase ngithi angazi thina simazi ngomfo kaMvelase simazi ngosiqiniseko abasekhaya bakhulumile umalume wathi bakwazi ukungcwaba yena kodwa isiqiniseko abakwazi ukungcwaba safika mina naye udadewethu ukuthi no asicontribute ukuthi abalandeli baka TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla sikwazi ukuphuza njengoba nisibona njengoba ungibona nje vele mina nginsizwe ibukekayo ngisho niyangifuna bafowethu ngithi mfo kaMvelase siqiniseko mfana kithi ayisekho into engizoyikhuluma kuwe ngiyazi ukuthi mengimdala kuwe mengingazi kanti umfana omncane kangaka ngathi ngakuvusa ngithe wena uyintwana kodwa ke kungimangazile lokho kodwa ke ngithi silimele somphakathi waka TikTok. Ngiyacela wonke umuntu one TikTok
noma belandela umvelasi aphakamisa isandla ukuthi nje simhloniphe. Mvelasi wena ongaphakamisile kusho ukuthi ubungamlandeli, vele ubungenandaba naye, vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni. Hayi bo, angikhulumi iphutha phela. Iqiniso lelo. Usaba umngani wakho ukuthi wena uphakamisile. Ufunani la? Ngoba uyazi ukuthi sisongcwaba abani la. Ebehlezesho ethi nina abafana nongivuma sengifile ezintsha. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo. Angisiyi umuntu wenhlamba. Bangazi sikhove simhlophe lesa singenaphunga. Umlandeli emthandeni omkhulu. Hlezi ngisho njalo. Ngithi mfo wamvelasi lala ngokuthula mngani wami. Mingathi ngingazi ukuqala wami ukwazi ngakwazi ukufika kwami. Ngimemile wamema abantu. Ngenkathi umthandeni ekhiphe ayilose siyathanda umphazamisa nomona ende mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngi-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi impi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthatheleni umvelasi angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi umvelasi uyathandwa eSouth Africa yonke ndizothini uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation njengamanje uma ungangena ukhu live khona because of sila ngenxa yakho mvelasi mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu kinonke inkinga ngumfana waseGasi umfana waseJozi ane kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye mvelasi la awunginike oyi1 ukhona la engizovaya naye nje azoqamela kulesi sifuba esimhlophe ubani Mvelasi ngithi lala ngoxolo siyakuthanda sumphathi wama-Red Nation sumphathi wa-TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibhlungu inhliziyo yakho uyakhala uthi mfana wami iyekela lizolunga ilizwe kuzobonakala ukuthi kuyogcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli bakaMthandeni amen. Iphethwe lamazondo Himalayas henze shono kahle mzulu ayifiki lapha ekhoneni ithe yami ingoma engayiqopha emveni kokuhamba kaMvelasi ithi ngiswela isitudio ithi uhecala lombulali uthi halisoze laphela ngoba unembeza uyohlala umuhla naye ithi uhecala lombulali uthi halisoze laphela ngoba unembeza uyohlala umuhla naye cela ungidlalela le ngoma le Belo ngifakela usiphephelo umculo ukhona velela maye khona usiphephelo ngicela ngene stage uzomdlalela ingoma yakhe ethi ubacula phansi ibhamu ngiyacela nange ake siphakame sonke nje
Bafowethu ikhona lengoma online ngicela simsupport umfowethu ngohlelo elithize laba abantu bala ekhaya isikhathi i-airtime isiphelile iphelile i-airtime sebefuna ukuqhuba okulosiko so ngeke sisona okomndeni so badedela bafowethu ngithi nje amanzi okugcina sengiphetha malume siqiniseke umvelasa ubile umama kumina ubile ubaba kumina hamba kahle uhambo solithathile lunzima thina ushiyile bengakaze sihlangane mina na kodwa ubungazela khona efonini kodwa indlela obungisiza ngayo uunderstand uSislam lonke ngakutshela lona uNkulunkulu ke bathi ngeke akuthwese umthwalo ongaphezulu kwakho mhlawumbe ukuhamba kwakho kuzovuleka eminye iminyango kumina mhlawumbe uyovela umunye umuntu ofana nawe ethi phunyuka ngicela ukuthatha isikhala sikasiqiniseko ngibhlungu kakhulu ngoba ulele la ubuye uhamba la ekhaya uyahambela ngenyawo zakho uye eGoli usubuye eGoli usulele ngomhlanje kulungeleke intando kaNkuluNkulu ngithi nje ngena la ungena khona ongivulela indlela nami njengomshanakho ngiyabonga sicela ukubonga kakhulu sandleni somusa sandleni so ngiyagcinwa noma ungathini na yesa esandleni ngicela uSiduma anyukeleze la phezulu nemiyalezo azoba nayo ngoba sesifuna ukuthi sifinqe manje zikhali khuphukela la phezulu usinikeze lokho ozosinikeza khona nje kusheshe uhlale nje direct epointini besingeke bazalwane singayenzi lenkonzo esiqeda kuyenza ngicabanga ukuthi ulange lihle usiqiniseke umvelase iyona yazi ngampela ke lenkonzo eqeda ukwenzeka obengeke ngampela siyeqe noma kuthiwa besijahe kangakanani kodwa ibisiphoqa ukuthi asidlule kuyona ngiyacela ke ukubonga nje ubunene benhliziyo zenza ukuthi namanje nisahleli kanje nihloniphile asiqhubeke ke Sidumo sithatha usibeke ebese siphinde ungisheshisele singaxabani isikhathi sami lesi wena soxabana impela kufana nalapha ngicela ukubingelela bonke abantu ababeyingxenye yokuzofihla usiqiniseko umshana wami udade wethu lowa ongazi uma wakho ngazi kukuhle kukubi kuthe makuvela lesimo cabanga ukuthi lapha bofanele ngabe bese ngibeka itende ngoba lokungafika ngelanga lesigameko bongelulanga kumnceba siqiniseko bofanele lokho kugijinyiwe ngoba ake ngisho ngithi ayibambe ikhona ngoba kwakuyinkinga yasiqiniseko kodwa ngoba nakuthiwa ngizoshawa la uMC ngizohlala kulento engiyithunyiwe ukuthi ngibongela umndeni akho konke okwenzekile la nabaphumile bahamba bofihla usiqiniseko thiwa ngisho ke ukuthi kuzohamba kanjani before kuvala umfundisi thiwa la masihamba semangcwabeni
asizukuhamba sonke sohamba njengoba bekuhlelekile nje ngicabanga ukuthi abafowethu bekuneyimoto besihlelile bongamatekisi nazo ke imoto zamathole ebezingxenye zelento ngizoqala ngiphuthume ngisho abaxhasela ngoba mhlambe bewunike mina lo mthwalo angiqale ngamathole ubaba uNala into ayenzile uqhamuke ngemzuzu yokugcina washaya isipikili ebesibeka usiqiniseko kuleli balazo ubaba uNala wonke lo hoste yonke lento la egroundini ngicabanga ukuthi ungifonele ungifonele ngomgqibelo eqinisekisa zonke ngoba kufanele ngiloko ngihleli nje ukuthi umshana wami kufanele ngcine ehambe kahle nesithunzi sakhe mhlambe bangibona abanye ngenza yonke le yanto sizama sicela sisho ukuthi siyakwazi ungcwaba ulanga elihle Mthembu kodwa sasihluleka ungcwaba usiqiniseko Mvelazi ngoba sibona kuphuma abantu abangaka ngizobonga amathole ke aba nesandla esikhulu ngiphinde ngithi ama Red Nation aqinisile ngempela ukuthi abe nesandla ukuthi usiqiniseke evaleke siyabonga kakhulu ma Red Nation ngiphinde ngibonge iAnder Msweli Foundation cabanga ukuthi isebenze kakhulu igcina ibambisane ne district iLembe bakwazi ukuthi bethenga inkomo yokuvalelisa usiqiniseko ngibonge ubaba uDlamini umzimba okhalimali ngiyakhumbula lapha kwi live babethi bashaya indishi ngibonga umasipala wakithi kaMaphumulo ngiyabonga kakhulu speaker sike sibe nenhlanhla kusondele kuwena ngicabanga ngendlela izinto ebeyigijima ngayo bengikwazi nje ukufonela ebusuku bungaze uzongicaphela uqhubeke nje nalowo muso nawo ngicabanga ukuthi umasipala wethu ngaya kude bese sibonga abaculi abafika bezosikhalisa nabo ikhona iqhaza elikhulu abalibambayo babehola umthandeni uSaliwa uGqizile uDulasi kanye nabahleli bemcimbi oge ayi kwahamba kahle kakhulu ilapho wesibone khona ukuthi indawo yethu izothuthuka ngiphinde ke ngibonge ekuthiwa futhi angikudlulise thiwa ngidlulise ukuthi cha abantu kuzohamba kanjani kuye emathuneni abantu ekuthiwa bazoya emathuneni kuzoba umndeni waZulu kuphinde kube umndeni waMthembu kuphinde kube umndeni wakaKhuzwayo kuphinde kube umndeni wakaMadiba kuphinde kube ihlobo abangani mhlawumbe imedia siyacela ukuthi ihloniphe ngalendlela ezohlonipha ngayo ukuthi cha abavumelekile uya ngasemathuneni mhlawumbe siyazi ukuthi sesivika ini so cela nabafundisi nabakhokheli so nicethi ibona abazoya ngelene mase ngisho nezinhlelo ke zokudla inhlelo zokudla ngesimo sokuthi sasihlele empungeni esikoleni kodwa sabona ukuthi hey engathi abantu abafuna ukubala bazoba baningi kakhulu sagcina sehlele egroundini sizocela ukuthi abantu benyukele esikoleni uzodliwa esikoleni empungeni ngoba bengithi mhlawumbe bazoqhamuka laba abaphezulu bengitshela mhlawumbe khona noshintsho luzoshintsha noma bazoloku kodwa engathi kuzoqhubeka khona empungeni mase kuthi laba abazobe behlile bashona ezantsi ekhaya beyofihla khona amanzi bazowathola khona ekhaya indawo zombili ezizobe esetshenziswa zobe laba bazosuka la beye esikoleni mase kuthi laba abalokhu abasekhaya bengabe sadonsa beye esikoleni beqhubeka ekhaya ngicabanga ukuthi bokuyilokho ebengithunywe khona ngiyabonga MC Siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi yonke imiyalezo ifinyelele kahle nginamazwi la engizowashiya ngoba sesiyahamba kukhona umfowethu la ocelayo ukuthi asho ukuthile ilo okade shiwo uspeaker womkhandlu ukuthi usethe ukuthinteka nemoto ubezama ukukhava ke ngoba ukwazana kwakhe nosiqiniseko kuki level yabo nokho useze wafika noma ebe nalowo mkhuzuko kodwa uthi uyacelwa u2 minutes ngoba ubephuthuma lokho Melusi ngicela uze ngaphambili mfowethu u2 minutes baba ngihlonipha nje wena ngiyabona sanibonani nonke
bafowethu nodadewethu noma nogogo nomkhulu. Ngiyabingelela mina nguMalusi. Bangazi ngoMalusi Shimora intelligent ku TikTok. Ngidabuka la eNdwethu. Umfowethu bengimbiza umkhanga ngoba vele sisondelene. Indwethu noma afuna into eyodwa. Bafowethu isikhathi asisekho. Kodwa ngabe ngiyasho ukuthi ngingumhambi emhlabeni likhona igayala mingizongen angenjavulo ahonga okuthandwa inkosi. Bafowethu usiqiniseko kumina ube umngani ngihlangane naye 2022 sihlangana ku TikTok. Usiqiniseko ngiyafisa ukuveza lokho angikaze ngibezwe abantu bekukhuluma. Ngicela ukukhuluma lokho ngoba abantu abakaze bakukhulume lokho ukuthi usiqiniseke efika kumaskandi noma ku TikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi bezikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza bakwaziyo. 2022 esebenze Checkers. Ngaleso sikhathi bengaunderstand lento TikTok. I think when ama followers ako 2000 nawo 100 kanje. Ngimbuza ukuthi lento yenziwa kanjani? Ngiyayithanda lento. Wangifundisa lento leka TikTok. Sahamba ngokukhula ke kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abafaka usiqiniseko kulento kaMaskandi. Ngicela ukukuveza lokho. Usiqiniseko uyayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela. So wase abantu bethi ke hlaziya kanti ngesikhathi engena kulento yokuhlaziya uMaskandi kuzovelela umculo njengomthandeni. Ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama Red Nation ebafundisa lento ka online kwakunzima kuxatshwana bethi ayisebenzi lento ama views awanyuki ebathethisa usiqiniseka ubengancengike. Yabona nje ubethi mekwathi "Shoo! Mele kahle." Selibhubhile lapha. Selizobhubha lapha. Athi kusho mina usitikadika sinjengesinene sedikazi. Besho kanjalo. Ethi ufakazi onyoko. Cha bafowethu sengidle kakhulu kodwa bafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila kuningi bese kuplana nawe mfowethu wazi wakhala wathi Malusi mfowethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali abantu abangenangqondo uNkulunkulu ubapha imali uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe ziningi izinto engizenzayo. Hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu imina lo Shimora bebavale eThekwini ngesikhathi ubavale eGoli wena. Hayi kulungile baphela. Siyabonga insizwe ezimaziyo. Ngizocela lo mcimbi ke manje wezipho. Ngizocela ukuthi mawuqala wenzeke kuleli side elingapha. Ngathi usidumo ukwenze konke okumayelana nokusuka la sesiya ekhaya. Okwezipho ngizocela sikuphushe ngendlela futhi nakhe nokuthula kuze ngapha. Emva kwami mangihlala phansi ngizocela umnguni ubhuti lapha ubaba kaNokwanda mangihlala phansi ebese ezozivalela asibuyisele enkosini. Ngizolicela ke lolo hlelo lwezipho lube liqhubeka. Luqhubeka uhlelo lwezipho nginalezi izinto engifisa ukuzisho. Ngibonga kakhulu kuma Red Nation ekade ngiwabona la. Ngiyabonga. Ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizonitshena ke thina singomahlalela abancane nje sihlalela la ekhaya sikhe eMagoli. Kunabafowethu abaningi abaseGoli. Amabhinga aseGoli kuwona waseGoli. Awase KZN onke. Amabhinga aseGoli alikho ibhinga laseFosrolas. Alikho. Bawomkhaya bonke basuke KZN ma Red Nation nabo bonke labenabo laphayana. Yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinga akhona phambi kwami njengamanje ama Red Nation. Ngifisa le message kungabe yakho Red Nation kodwa kube umuntu
owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise ngabe bayaphila ngabe sebalala uThulindo Mhlaba kodwa uzwazi ukuthi njengoba useGoli uphumele umuzi kayihlo uphumele umuzi ama wakho mawufika eGoli obaba bazokhumbula iGoli aliqali namhlanje lidala eGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal eGoli kuba khona induna zezinsizwa kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule eyaziwa obaba ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli kodwa kwaqinisekisa ukuthi kufanele eqina isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa namhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya nathi sinabantu esibaphikile ukuthi hayi leli iqhawe lami yize singekho ku TikTok singekho active kodwa makukhona lapha enishayisana khona ningabafana babuye KZN nonke sondelani ezinduneni zezinsizwe eziseGoli ningawuhlukanisi umaskandi nobuholi bendabuko ngoba umaskandi uwuculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena ozalwa khona makudlala umaskandi nje uyazi umfana oyibhinqa makudlala umaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlanje akuwona umculo wokumodela lo wamculo mawukuthi umuntu wentelezi ungafaka umaskandi kusuka intelezi egazini ngakho sondelani ezinduneni zezinsizwe makukhona ningakuboni kahle asingabuyi sinabantu abahambe ngeenyawo zombili beGoli bagibela kubuye sekukuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaba obani ngiyanicela ama Red Nation phambi kwethu njengamanje asikwazi ukufinyelela komthandeni thina asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi kodwa siyakufisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngaba nifinyelela ngeselula ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinqa akucace kube khona kubukeke asingahlekwa yezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi ngiyacela kakhulu ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke awubhekile kunina ama Red Nation lo ubheke kumuntu nje othanda indaba noUxovizwe namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no MTN no Cell C market yabi phezulu kuthengwa idatha lokungena ntambama abangenela ukuthi lapha bayokhuza udlana kodwa lapha na kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha alithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into errong ngosiqiniseko esiqeda kumbeka akumnandi ukuze umuntu eyigaja ngokuthi uwumZulu kodwa bephehla udlana engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku zithandeni mabhinqa kithi amaZulu ibona isona sizwe esisahlonipha ubuholi ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal esisenesile sikwazi ukusikhothamela ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko asikuphatheni ke sikuhloniphe esikwenzayo njengamanje umculo wakithi umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop ungenhla kwayo yonke into senzani mase ufaka igazi angenzela ama Red Nation angenzeli wena la kodwa wena ozothatha ifoni ufaka idatha namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok wenzani thina kokwethu ukukhuluma kuphelele la mawuhamba nalento ozobuhamba nayo angikwazi yokufikisaphi asingazenzike ngathi bafowethu kuhle ukufihla umuntu singawubona umcimbi kamfowethu usiqiniseko ukuleli izinga uzuncome ngoba thina abantu siyayincoma into ebhedayo ngaphansi kwalobu buhle sihlangene ngabo la kunomuntu ongekho emhlabeni musu kuphuma la wena uyothi bekubhora noma bekumnandi ayikho into emnandi la ayikho into ebhorayo la
uma kuukuthi lesi simo usibona komunye umuze bese uyagiya uyadela wena ilawo mazwi enginishiya nawo angisho kubantu abadala abantu abalapha ku TikTok majority yabo abantu abasebancane abantu abazelwe obaba okulindele ukuthi kusasa sizobona umakoti kuye kusasa kuzovuka umuzi wakubo hloniphanani bafowethu sondelani mayingekho induna zezinsizwa manje eGoli hambani nobekana kumanje ukuze nikwazi ukucontrolana insizwa icontrolani induna mayingekho ngiyaxolisa kakhulu ukudlalela ithuba lo myalezo bengifisa ukuphathisa uma nikwazi ukufinyelela kiwo wonke lamaqhawe aphezulu eniwaziyo ukuthi ngikhuluma ngobani okuyibona amaqhawe njengamanje anithatha nibeka kule level athatha uMaskanda ubeka kule level kwaze kwahlukana kwathi wakhona oEast no West thina sizaloku ukhona oKaizer no Pirates ngeke usibone sibulalana indaba yeChiefs nePirates but I think now ama leaders lawa leader lama groups kumele abe khona abe visible kuma social network ukuyikhuza lento kwake kwalo abalandeli beChiefs nePirates kudala kodwa kwadinga kuIvan Khoza noKaizer Motaung ukuthi ababe united kuqala mani yokwazi ukubatshena ngelinye ilanga izukusiza lento umculo wabo siyawuthenga siyawuthanda senza yonke into kodwa kumnandi ukuthi sizoba nemicimbi efuzele ngoba nakho sithenga umculo wabo mayikhona indlela ukuthi abaphumela obala bayikhuze lento angifuni ukudla ithu kade ungimemeza foka ekhaya ngithena kuqhubeka izipha ngazi noma sekuphelile yini ngibone uhamba nobheseni la usunga ngicela ukudla okay ake ngiyeke awuzi kimi leyo nto ubuyenza ayizile kimi yenza nje uyiqede musuyiqedile uzoyidirect emndenini wakaZulu ngizocela ubaba umnguni baba kaNokwanda makukhona ingubo ezizipho nanti ayisayide engilikhombile ngicela kuyiwe khona nisiphathele lemiyalezo bafowethu ifinyelele emaqhaweni ethe siwathandayo ngiyabonga kakhulu ngicela sivala amehlo baba egameni lika Jesu Kristu sibongile baba yonke lenkonzo iprogram yonke baba ezenzekile Nkosi nomusa sesiyaphuma baba Nkosi busisa bonke abaxhasile sizwile ngendlela ehlukahlukene baba wandise baba amabhizinisi abo Nkosi nomusa ke baba bese ukuthi bonke ifundazo bezikhona Nkosi nomusa kulomncwabo walomntwana wakwaMthembu egameni lika Jesu ke baba hamba nabe indleleni ukukhansela zonke ingozi baba Nkosi nomusa sebephindele emva baphindele ngomsa ngababikho ngishoyoda ingozi behambe ngokuthula beze beyofika egameni lenkosi ke bonke baba sikunikela manje sibongile baba ukuthi inkosi ukuqaliwe isigameko uze kubabale kuba manje siyoyiphetha lenkonzo baba sesiyobeka ke inkosi lomzimba walomntwana ulanga elihle Mthembu njengalokhu uthezwini lakho umuntu Nkosi nomusa uyobuyela othulini njengalokhu wathathathwa othulini umoya bese ubuyela kwawunikwayo kuze kube phakathi amen sizocela okay Gogo Mangcobo wasebathenjini siyabonga ngicatha abaningi basebenzise leya format ngoba ngiyabona ukuthi umningi lo mcimbi lo yeke leyo ndaba yeke leyo ndaba ugogo Mandandatho lona oqeda kulethe isipho sengizoyidedela ngiyayidedela manje baba Mnguni insizwe bekade zifikile zimlethile ngiyacela futhi iqhubha umcimbi wazo
angazi noma singaphandle lezi insizwa khona insizwa nje beyifikile zisilethele yena ebese sonke sikhumbula ukuthi usiduma utheni ngeindlela zokuhamba uma ubambe lentulo nje uzohamba kahle ayikho into ezoba inkinga la endleleni awusiphi ingoma kaMthandeni DJ makuqeda leyo ngoma ka DJ makuqeda leyo ngoma kaMthandeni DJ ikhona artist ekhona ezofika izozimakethe ngiyacela singaphumi ngokusheshsha ngicela simqhube phambili ngicela nje niphume naye ngesizotha bese belandela abantu qhubeka DJ